kanti engikuphathele zona kuleli hora zemidlalo zimi kanje. Abanikazi bebhola lezinyawo eNingizimu Afrika nasemhlabeni wonke, uLionel Messi kanye noLuis Suarez bamangaze inqwaba yabantu ngesikhathi bebonakala betheleka enkundleni yebhola ukuphelezela amadodana abo eChase Stadium njengoba kade edlala. Indodana kaLionel Messi uTiago idlalela iqembu lezingane i-Inter Miami Youth Team, kanti indodana kaSuarez yona uBenjamin yena udlalela i-Orlando City Academic Team. Wembukeli kuhlokome inkundla ngesikhathi uMessi noSuarez betheleka egrawundini bebamba amadodana abo ngezandla ukuzowaseka emdlalweni wawo. ULionel Messi nendodana yakhe bebegqoke ijezi le-Inter Miami, kanti uSuarez yena ubegqoke elifananise nendodana yakhe. Umbukeli uzokhumbula ukuba indodana kaLionel Messi iwukapteni kuleli qembu le-Inter Miami Academy. Wembukeli ukufika kwalaba badlali abakhulu kangaka kuhlokomise inkundla yonke ngoba kushiya abantu bejabule kakhulu mayelana nalokhu ade bekubona. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Shiya uvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.